Yaba mfowethu sanibona. Mina uphungaleje inkosi yensizwa. Ya. Webafowethu ngifuna ukunitshela something ne. Lalana. Lento yokubulawa kwabantu niyocula nize nishelwa amazwi. Ngesiye kubulalana emhlabeni. Makuthi ku-wrong ubulala omunye umuntu bafowethu blemana uNkulunkulu uJehova umnini mandla wonke usomandla wenza iphutha wasekuqaleni mhla eqalekisa uKhayini wayebulala umfowabo Abela ngesikhathi besusiwe ensimini yase-Eden kuthiwa basiwe endaweni esempumalanga kwensimi. Kuthiwa uNkulunkulu wathi mefika wathi umshonisephi umfowenu njengoba kuthiwa icala lingumphikwa nje. Wathi umshonisephi umfowenu wathi angiyona security yomfowethu mina usho uKhayini ephendula uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi ngilizwile igazi lomfowenu liyakhala phansi emhlabathini. Ngakho-ke ngizokuqalekisa ngendlela amqalekisa ngayo. Wathi ngiyokuqalekisa wena Khayini ibeka kudonsi lokufa ukuze lo kubulele naye abulawe. Uyokufa ubulawa abantu. Lo ozokubulala naye uyobulawa omunye. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayibeka lento yacaca ukuthi vele kunabantu kumele bafe bebulawa abantu. Kunabantu kumele babulala abantu. Ukuze kufezeke isiqalekiso. Wayesethi uNkulunkulu wena mhlaba ngiyakuqalekisa nawe ngokwamukela igazi nomphefumulo womuntu. Yayizwa lento leyo. Uyokuhlaba wonke umuntu ophilayo emhlabeni. Impilo yomuntu ayikunambitheka. Wasekumila lento kuthiwa ameva. Ngisho wathiwa uhlobo lunameva zilongameva. Amile emva kwesiqalekiso somhlaba. uNkulunkulu mase eqalekisa umhlaba kwamila ameva. So-ke engizama ukusho la ungameze njani umuntu othandana naye. Ufika ushela intombi namhlanje iqome okanye ushelwe insizwa namhlanje uyiqome. Ithi mase nithandeni isikhathi. Thandani nize nifike la nitshelana khona izimfihlo. Cha ngifuna ukukhuluma nje ngiqonde nje. Nitshelana izimfihlo nithembane. Kuze kufike ekuthenini seniphila njengabantu banye ke manje. Omunye uphefumulela omunye nomunye uphefumulela omunye. You are one flesh. Bese kungena lento okuthiwa isilingo. uSathane ihlukana. Ngixabane akubamba ujola okanye na wena umbambe ejola. Athi ukuthela athi kuphelele phakathi kwami nawe mina ngibuyele ekhaya. Fuseke indaba yakho. Uyindoda kwenza umfazi. Kusho bani lapho? Kusho umuntu wakho lo wathandana naye wamethemba. Phela uthando sometimes twaliboni. uNkulunkulu akazwa lenza kanjani uthando. Lwangaba nawe amehlo okubona ukupopola ingozi. Kuthi mase kunjalo lo muntu ahambe ngempela ahambe futhi. Uhamba nje uhamba nezimfihlo zakho lo muntu. Maybe wabulala umuntu okanye unezimfihlo impela nje eyiyizi bucayi kakhulu. Noma kungekhona ukubulala umuntu kodwa izimfihlo. Ungamenze njani lo muntu? Uthi uzama ukumncenga phela usumncengela ukuthi izimfihlo zakho ziphephe. Ukuthi abuye back ukuze izimfihlo zakho zingaveli. Athi nje cha ngifunda endlanisa nawe. Uthi uyabheka lo muntu useqomile useqala ukuphosta uthando olusha ke manje. Nezimfihlo zakho
bafowethu, ungenze njani wena? Ngoba mina ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi ukhona umuntu ophilayo kahle ekhanda ongavela asukele umuntu ambulale wathi shana naye, either umfazi thele indoda nge-acid okanye ngamafutha, okanye indoda thele udubula umfazi, okanye yabo nje. Wena ungenze njani? Na indoda yakho ihamba ney'mfihlo zakho manje, qhubekela phambili. Ubuwazi kahle ngesikhathi ngiqala ukuthandana kade ngixoxela yonke into ngepast yakho lo muntu. Ngizongixolela ngicine kancane bafowethu. Lo muntu bokuxoxela kwasani ngempilo yakho, ukhumbule njalo ukuthi umuntu ungabona ehleba omunye umuntu nawe, kusho ukuthi nawe uma ungekho uyakuhleba lowo muntu. Yayizwa leyo nto? Le nto ifana nokuthi uma kuthi lasibona ekhaya bekutotoza bese kuhlukunyezwa obhuti abadala, mhlaba kwelamisa nawe kusho ukuthi bazokuhlukumeza. You understand? So engizama ukusho ukuthi-ke makuthi umuntu wakho kade kuxoxela zonke izinto ngepast yakho, ukuthi mina ngine-boyfriend yami yenza ukuthi nokuthi nami ngenza ukuthi, mina bekunje empilweni yami kwasha kwacima, mina kwasha amaqatha kwasala igrevi, mina bese niyahlukana, usuyi-ex, yena usethola uthando olusha. Ungamenze njani ukuze ugcine i-secret yakho iphephile? Ungenze njani wena? Cha, ngiyabuza nje.